uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Nkosi yamakhosi, wena wedwa owembethe amandla njengengubo, ohlezi enkazimulweni engabhekeki, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Sisondela kuwe Nkosi ngalesi sikhathi sizolalela ukukhuluma kwakho. Siza kuwe Nkosi ukuzovulwa indlebe kamoya ukuba sizwe wena ukhuluma. Nkosi siza kuwe singilutho, kodwa wena ngoba uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu okhona ey'ndaweni zonke ngey'khathi zonke, obonayo izinto zonke, ozwayo izinto zonke, osaziyo singabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, lolu suku luyisibusiso Nkosi, sivukile. Kukhona abangavukanga. Nkosi kuyasimangalisa, kuyasithobisa ukuthi singenzanga kahle kodwa wena usenzela kahle. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyakhuleka ukuthi uphinde uhlanganyele kanye nathi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Sivuleke izindlebe zikamoya. Nkosi silalele sikumoya, singalaleli ngenyama, ngoba nokuhlakanipha kukamoya sokuphiwa nguwe. Umoya oyingcwele lithi izwi lakho uzosiholela kulo lonke iqiniso. Lithi izwi lakho Nkosi, uma siswele ukuhlakanipha sikucele kuwe Baba wethu, ngoba uyapha ungajakadi. Baba wethu ongcwele, siholeleke ekulazini iqiniso, siyacela. Sembathise amandla okuzwa, sizwisise. Siyakucela Nkosi lokhu, ngoba uthembisile ezwini lakho ukuthi masihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, socela esikuthandayo sikwenzelwe. Ushilo futhi ukuthi ziningi inhlupheko zabantwana bakho, kodwa wena wedwa uyabakhulula kuzo zonke. Ingakho-ke Nkosi, siza, asizi ngoba sizocela esikucelayo, kodwa siza ukuzobonga Nkosi ukuthi wena ungubaba wethu ngempela. Uyasazi noma singasacelanga, usiphe. Namhla Nkosi sesize sakhala nje kuphela phambi kwakho, uzwa amazwi ekukhaleni kwethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ngena nathi-ke kulo mkhuleko. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu Baba ngomusa wakhe omangalisayo. Siphinde savuka namhlanje sibheke ekupheleni kwenyanga. Bazalwane, kusho ukuthi kulo nyaka ngomusa kaNkulunkulu nangothando lwakhe uNkulunkulu Baba sizobona le nyanga yokuqala iphele uma kukuhle kuye. Siyabonga bazalwane, ngiyabonga kakhulu mina enhlizweni yami nje ngibheka emuva, ngibala izibusiso, ngiyabala. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyamangalisa bazalwane. Ngesinye isikhathi siye ucele mhlawumbe amandla okunqoba. uNkulunkulu akulethele ama-challenges so that uzobona ngawo, noma kulethele iy'ngqinamba, iy'nkinga, khona uzobona unqobo udlula kuzona, bese uyabona ukuthi hawu, amandla ngiyawaphiwa, amandla ngiwatholile okudlula la. Ingakho-ke bazalwane, sihlezi sibala iy'busiso uNkulunkulu Baba asenzela zona, asipha zona.
Uyazi ukuthi uma ngabe usucelile awulindeli ukuyibona ukhukhumala uba njengalaba abajimayo, ubona amamasela akhukhumala abe ngaka, kodwa ubona ngezinto osudlule kuzona ukuthi ngiwaphiwe amandla. Uyazi amandla okunqoba uwaphiwa noma ngabe untekenteke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Indaba yami ayikho lapho namhlanje, kodwa ngingakangeni endabeni yosuku. Ngicela ukuqala lapha bazalwane, kulokhu besikufunda sisemkhosini. Sifundile bazalwane kakhulu. Ngizithola njalo nje ngirevise, ngizithola ngibheka emuva, ngikala, ngigeja. Uyabona uma ufaka igeji, ukala ukuthi la ngenza kanjani. Ilezi iy'nkonzo besinazo ngomkhosi. Angazi noma nabanye bafunde njengami, kodwa ngifundile kakhulu. Ngaze ngabheka ukuthi sisaqhubeka namavesi, siyaqhubeka bazalwane, and each time kuvuleka into entsha enhlizweni yami. So ngikhunjuzwa sinama-challenges esihlangana nawo. Bese ngikhumbula inkonzo yabasha eke yaba khona. Angisazi noma eya-last year, i-theme ya-last year, hhayi akusiya-last year. Eya-last year i-theme ibithi gcina umyalo ungenabala, ungenakusoleka. Ngiyacabanga ukuthi yangaloya nyaka eyayithi qala ngesiphetho, or begin with the end in mind. Qala ngesiphetho engqondweni yakho nje uma uzokwenza into. Qala ubheke ukuthi isiphetho sayo sizoba njani. Yazi ukuthi ukuba kuyangami, ukuba nje kuya ngokufisa kwami. Sonke ngabe senze njalo. Kulezi insuku kunento esihlasele bazalwane. Angiyibeke kanje lento ngoba iyangihlupha emoyeni wami. Kunento esihlasele yokwenza amaphutha. Yabona nje uma besingaqala ngesiphetho, uyabona isiphetho samaphutha esiwenzayo egruphini, isiphetho esidla isikhathi. Asisaboni yini bazalwane ukuthi isitha sihlasela isikhathi sethu? Angizukukhuluma ngo-WhatsApp lo ovalwayo, uvalwe iy'ngcingo kuze kubeke umgomo wokuthi ayisizuphinde le namba ingene ku-WhatsApp. Isitha leso siyabonakala sikli. Kodwa la maphutha enziwa yithina, kufanele ngabe ufaka ubufakazi, usuzofaka isixoliso kunalokho. Ubufakazi, angithi izwi likaNkulunkulu Baba lithi banqoba ngezwi lobufakazi. Asangeni-ke ubufakazi, izwi lakho lobufakazi asangeni, sekungena isixoliso ngenxa yamaphutha. Bazalwane, nginesifiso nje sokuthi mhlawumbe ake sithi masithatha amafoni ethu, noma ngabe uzolalela inkonzo noma ngabe uzowenzani, qala ukhuleke, ithathe, uyibambe ngesandla, uthi uJesu Kristu inkosi, bese uthi Nkosi, biyela lelo cingo, biyela iminwe yami, ingathinti nje i-emoji, ingabhali nje izinto engizofisa ukuyidilitha, kungenzeki iphutha. Kala Nkosi, ngikalele lesi sikhathi, isikhathi esisikalele sona emhlabeni so-3 minutes, ngikalele sona, please time it for me. Ubese-ke uyaqala-ke noma ngabe uyalalela, ulalele. Inkosi izocontrola your hands, izocontrola iminwe yakho. Inkosi izokwenzela ngoba uthe phela ezwini lakhe, sicela esikuthandayo sizokwenzelwa uma nje sihlala ezwini lakhe nezwi lakhe lihlala kithi. So asimbambe ngesithembiso bazalwane. Ake singabi nayo lento yokuthi sesiyaxolisa. Yebo, amaphutha ayenzeka, kodwa ligade iphutha elenzekayo ukuthi linasiphi isiphetho. Isiphetho awusanikezanga ubufakazi, kanti mhlawumbe bewufisa ukufakaza, kodwa usudilithile, wadilitha,
sozothi uqala ngiyaxolisa ngokudelete. Kanti ngabe usushilo ukuthi uJesu Kristu inkosi kunje kunje kunje, usuzothi ngiyaxolisa ngokudelete, ngisuke ngabhala kweqa noma kwangena mhlawumbe into ebengaqondile ukuyifaka. Bazalwane, ake sisijwayeze ukukhuleka. Ake sisijwayeze nje ukuthi yonke into siyayiletha kuye ngomkhuleko. Siletha kuye ngoba yena usibhekile, uyasazi. Ngiyabonga bazalwane, ngicela ukudlula sengathi ungaze uyibhale lento ukuthi begin with the end in mind, ngoba ziningi izinto esingaphepha kuzona uma besizobheka isiphetho sazo singakayiqali. uJesu Kristu uyinkosi. Singene-ke emkhulekweni wethu namhlanje, sengivele ngidlile isikhathi eside kangako sami. Namhlanje-ke bazalwane, ngizocela sifunde encwadini kaGenesis, uGenesis 16. Sizofunda nje kusukela kuverse 7. Genesis 16 from verse 7. Isihloko sale nkonzo salo mkhuleko wethu sithi nje uNkulunkulu obonayo. It's the God who sees. Okay. Lesi sihloko-ke bazalwane ngisithole kuyo le indaba kaHagari no-Ishmayeli, uchapter 16 usho kanjalo. Kodwa-ke sizoqala ukufunda kuverse 7. Kufundeka kanjena-ke, uJesu Kristu uyinkosi. Asifundeni-ke. Ingelosi kaJehova yamfumana ngasemthonjeni wamanzi ehlane, umthombo osendleleni ye-Eshuri. Yathi, Hagari, ncekukazi kaSarayi, uvelaphi na? Uyangaphi na? Wathi, ngibaleke ebusweni bukaSarayi inkosikazi yami. Ingelosi kaJehova yathi kuye, buyela kuyo inkosikazi yakho, uzithobise phansi kwesandla sayo. Ingelosi kaJehova yathi futhi kuye, ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, ingabi sabalwa ngobuningi bayo. Uvesi 11, ingelosi kaJehova yathi kuye, bheka, usukhulelwe, uyakuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi u-Ishmayeli, ngokuba uJehova uzwile ukuhlupheka kwakho. Uvesi 12, uyakuba ngumuntu onjengembongolo engathanjisiwe. Isandla sakhe simelane nabo bonke, nesandla sabo bonke simelane naye, ahlale ngasempumalanga kwabafowabo bonke. Uvesi 13, wamqamba uJehova owayekhulume kuye igama lokuthi, wena uNkulunkulu obonayo, ngokuba wathi, imbala ngimbonile ongibonayo na? uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ileyo-ke indaba esifunda ngayo namhlanje. Uma ngathi qaphu nje la, sizokhumbula ukuthi uHagari lo wayeyincekukazi, wayeyisisebenzi sikaSarayi. So kusho ukuthi uSarayi esibona engabi nenzalo, ekubeni kwakunesithembiso sokuthi inzalo yakhe ika-Abraham yoba ngangeyihlabathi zolwandle. So mayebona kungaqhamuki mntwana, uSarayi yena abesethi ku-Abraham akathathe lesi sisebenzi sakhe. Hhayi-ke ngempela isisebenzi sakhulelwa. Uma sikhulelwe isisebenzi, angazi kuSarayi ukuthi kwakufike ini. Wayengazange, number 1, acele kuNkulunkulu Baba ukuthi, Nkosi, ngicela ukuthi lo asizalele indlalifa la ekhaya. Wayengazange, wazicabangela yena nje ukuthi angimnike. Hhayi, u-Abraham wavuma, yazi wakhulelwa uSarayi. uHagari. Mayesekhulelwe uHagari, sekubuhlungu futhi manje uSara. Sekuye futhi osembona ukuthi uyamdelela. Naye lo Hagari akasabona ukuthi konje vele nakho lokhu kuyijuthi yami la ekhaya. Useyaphakama
uSarayi-ke wathi-ke cha, angihambele. Uhamba, siyakhumbula abazalwane ukuthi wayemthathe eGibhithe, wayebuye naye eGibhithe nje uHagari, wangesiwe isizwe sabo. So mayisemxosha uthi akabhekephi. Okay, usemxoshile. Indikimba yale ndaba yethu ukuthi uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu ukhona ezindaweni zonke. uNkulunkulu uyakuzwa. uNkulunkulu uyafika lala ukhona. Noma ngabe ukuphi, noma ngabe usehlane, uNkulunkulu uyafika. So bazalwane, yilokho okwenza ukuthi ngithi mangabe ngicabanga ngalesi simo sikaHagari, ngibona ukuthi wayesesimeni esibuhlungu kanjani uHagari. Ngabona umuntu okuthiwa u-desperate, uphelelwe nayithemba, uphelelwe yithemba, uphelelwe nawukwazi nje ukuthi ngizosuka la ngishonephi. Kwakuseyisiqalo-ke lesi. Manje-ke into engiyithandayo ngale ndaba ukuthi uNkulunkulu usuke naso isixazululo. Kade sifunda amaHubo 23. AmaHubo 23 abesitshela kabanzi nje uvesi 3 wakhona okhuluma ngokusihola, ukuthi uNkulunkulu usiholele endaweni efanele ngaso sonke isikhathi, abuyise imiphefumulo wethu. Uyabona ukuthi wenza leyo nto-ke la kuHagari. Kuthuma ingelosi iyafika iyambona. Ingalokho-ke isihloko sithe uNkulunkulu ongibonayo, nami ngiyakwazi ukukubona ungibone. So manje uma ngabe-ke siphila thina emhlabeni, siyahamba siy'tshela ukuthi sizihambela thina, kwenzeka izinto siy'tshela ukuthi hhayi ithina esiqalile. Kangangokuthi ngibheke indaba imindeni yethu. Uma ufika ushade, uthole abantwana, inkosi ikupha abantwana, mhlawumbe ikupha oyedwa, mhlawumbe ababili, mhlawumbe abaningi kunalokho. Bese uyitshela ukuthi ngabami. Bese ugwinye yonke into, nezinto ezimbi abazenzayo bavikele, nezinto ezinhle abazenzayo uthole i-credit, nezinto ezibuhlungu abazenzile ubuhlungu buziwe wena. Kanti phela akubona bakho, abakaNkulunkulu, banikele kuyena. Yena uzobona ukuthi wenze njani nawe. uNkulunkulu uBaba usifundisile ukuthi asinikele kuye abantwana. Nani wathuma u-Abraham. U-Abraham wamthembisa inzalo egcwele engangehlabathi zolwandle. Kodwa wathi uma sekuqhamuka le ngane eyesithembiso, wathi uNkulunkulu uBaba hamba unikela ngayo. Okusho ukuthi ingeyami, nginike yona, ngeyami. Uthini uHana mayecela umntwana kaNkulunkulu? Uthi ngiphe umntwana womfana ngizomnika wena. Kusho ukuthi i-exchange. I-exchange yokuthi keep your word and I'm going to give this back to you. Uthi gcina izwi lakho, gcina isithembiso sakho kimi ukuthi ungiphe ngikucelayo. Bese mina ngisibuyisela kuwena. Ngibuyisela kuwena lokho engikucelile. So uNkulunkulu Baba uyahamba-ke noHagari, uyambuka-ke uHagari, uyamyeka-ke uSarayi into ayicelile. Uma isimluma, ukhona uke wakhuluma ngale nto, ngeke ngakhuluma ngayo. Cabanga ukuthi ku-last week uma ngasilo ngalela sonto, ukuthi sisho iy'fiso zethu kuNkulunkulu, kanti mhlawumbe azihambisani neplan yakhe ngathi. Abese ngoba ugcina izwi lakho uNkulunkulu, akasiye umuntu uthi aqamba amanga. Mayithi celani nizophiwa. Usho yona leyo nto uthi sewuyicelile le nto uyifisayo, ayisiyiplan yami nansi-ke. Bese iyakuhlupha leyo nto, mhlawumbe ikuhlule. Bese usushonaphi? Isikuhlulile ibingesiyiplan kaNkulunkulu, bekuyisifiso sakho. So bazalwane, ngiyamthanda-ke laphayana ukuthi kumaHubo 139 verse 7,
ukuthi ukhuluma ngokuthi uJehova uyakubona lapha la ukhona. Uyazi, uyakwazi, uzathi laphaya amahubo uthi ngiyakuyaphi ngisuke emoyeni wakho na. Asikwazi ukumbalekela uNkulunkulu, bazalwane. Yikho esithola ngisho sesisehlane, yikho esibona ngisho sisempini. Angisempini kusuke kuphithizela, kodwa uba isihlangu yena, ngoba isihlangu somuntu nomuntu nomuntu. Cabanga, uNkulunkulu wethu uyamangalisa, bazalwane, uyamangalisa, uyamangalisa. Lithi-ke leli zwi, ngiyakuyaphi ngisuke kuwo. Amahubo 139 verse 7. Ngiyakubalekelaphi ngimuke ebusweni bakho na? Utheni uHagari? Uthi uNkulunkulu ongibonayo. uNkulunkulu ongibona ngisho la ehlane la ngihlezi khona, la ngiphelelwe khona yithemba, la ngingazi khona ukuthi ngizosuka ngibhekephi, la ngingazi khona ukuthi ngizophila ngani, la ngingazi khona ukuthi ngizophuma kanjani kule nkinga. uNkulunkulu uyakubona. Kulezi ngicabanga ukuthi ku-last week ngiye ngaba naleli culo elithi ingabe uJesu uyanaka, kanti uJesu uyanaka. Ukuthi angilizwa kahle isiZulu, ngesiZulu linamanye amagama amanye enye iminingi eliyigwinyayo, kodwa ngesingisi lithi uyanaka, kanti uJesu uyanaka uma ngibuhlungu noma ngishiywe abathandekayo kumina. Bese lithi maliphendula ichorus lithi yebo uyanaka, ngiyazi ukuthi uyanaka. Inhlungu yami, ubuhlungu bami buyamthinta kakhulu. He is touched with my grief. Ubuhlungu bami buyamthinta kakhulu. Athi noma ngabe ngiyaphela amandla noma kodwa angidangali, ngoba ngiyazi ukuthi uyanaka uJesu. So ngibheka la uHagari kwisimo akusona, uxoshiwe, ubalekile, uyedwa lapha ehlane la ekhona, nalesi sisu asikhulelwe. Uyasaba manje ukuqhamuka kuSara, uyesaba futhi uthi ngizohamba ngibhekephi sengibheke ekhaya because kukude, uyabona. Kodwa kuyo leso siphithiphithi iNkosi yambona izothumela ingelosi. Bazalwane, sikhonza uNkulunkulu obonayo. Bazalwane, asikho isimo esikubiza ukuthi funa abanye uNkulunkulu. Asikho isimo esingafika la ungafanele ukuthi suka-ke manje ugijime no2 litha ebusuku uyofuna isiwasho koNkulunkulu ababenziwe ngezandla, noma koNkulunkulu esiphila nabo emhlabeni. Bazalwane, uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu ozwayo inhlungu yethu. Yikho uthi ngesinye isikhathi uma uxakekile uvele ungasakwazi uzokucela, uvele ufike ukhale, uthi ngesiguqweni ufike ukhale ungazi ukuthi uzothini. Ilapho-ke la uMoya oNgcwele ethatha khona indawo ukuthi akububulele, akhulume ilanguage ongakwazanga ukuyikhuluma wena Nkulunkulu. Bese kuthi ingelosi ize izokhala ezinyembezi zakho zi-interpreteke, iyozetha egabheni. Bazalwane, sikhonza uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu onathi, ohleze nathi mayethi ngeke ngikushiye, ngeke ngikulahle. uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu obonayo. Manje-ke angisaqedanga nokufunda la, ngisenoyifundela abazalwane, suke ngakhuluma kakhulu. u-139 ukusuka ku-7 kuze kufike ku-10. Uyabona ukuthi lapho uNkulunkulu akalenzi iphutha, ngoba ukhona ngey'khathi zonke ey'ndaweni zonke. Uma ngabe-ke bazalwane, futhi uyayiqondisa uNkulunkulu imikhondo yethu, uyena oqondisayo ukuhamba kwethu. Uma sofunda lapho uvesi 9 wale ncwadi esiyifundayo, Genesis 16 uvesi 9 wakhona, uthi ingelosi kaJehova yathi kuye, buyela kuyo inkosikazi yakho uzithobise phansi kwesandla sayo.
kusho ukuthi angeke aze akulidele ehlane ezokushiya khona, angeke futhi akufice ehlane akushiye khona. Uzoba nayo indlela ngoba phela uyasiholela ngisho emadleleni aluhlaza. Ihubo kade esisahamba nalo esingene ngale emkhosini, uyasiholela abuyise umphefumulo wethu ngenxa yegama lakhe. Uyambuyisa-ke la uHagayi, phindela emuva. Sifundiswa indaba yokuxola nokuxolela. Phindela emuva uyoxolisa. Ukuthobeka, sifundisa ukuthobeka. Phindela emuva uzithobe, uxolise. Akeze ukumshiya ehlane ukuthi okay ngisayokucelela uxolo. Uyabona lento ye-mediation le esasiyibuka kudala kuthiwa i-truth yini, i-TRC, i-Truth Commission, something like that. Kodwa kwakufanele ukuthi kube khona umuntu ozobuza imibuzo adlulise ngapha ukuthi hayi bandla uthi uyaxolisa kwenzeka. Cha, lapha uthunywa direct. Lento esifundiswayo ekhaya lezi ukuthi hamba uyoxolisa. Noma ngabe awonanga, noma ngabe uyazi ukuthi awonanga. Lana nje wayengazange asho uHagayi ukuthi ngicela ukuyolala no-Abraham ngikutholele ingane. Kodwa uSarayi wayeshilo kanjalo ukuthi hamba. Manje usekujeziswa lo esikhundleni sokuthi ujeziswa u-Abraham owenzile, kujeziswa uHagari. So bazalwane, asizinikele ngokuphelele kuNkulunkulu ebese eqondisa imikhondo yethu, singahambi sisishayisa bese singasazi ukuthi sizophuma kanjani. And futhi siqonde ukuthi ukuzithoba kwethu kulandelwa isithembiso. Uma ngabe sizithoba kuzoba khona okuhle uNkulunkulu asenzela khona. Lapha encwadini kaPetro wokuqala, chapter 5 verse 6, lithi ngakho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Angithi manje uma ngabe sesithoba uHagayi ephindele emuva kuSara, uSara uzombekezelela ngoba uzobe sethobele yonke into aze amthole lo mntwana. Uma esemtholile lo mntwana, uNkulunkulu naye usho izinto ngaye ukuthi uzoba isizwe esikhulu futhi uzobusa ngasempumalanga. Uyam-allocate endaweni, uyamholela naye emadlelweni aluhlaza ngenxa yegama likaJehova, ngenxa yegama likalo uNkulunkulu obonayo. Bazalwane, sengathi besingamnaka uNkulunkulu, singenzeli phansi ngoba yena uyazizwa iy'nhlungu zethu, uyezwa ukukhala kwethu, uyasibona. Kukhona leli chorus elithi kanti uJesu yena unami noma ngihamba endleleni enzima. Ngempela kuyiqiniso, iNkosi uJesu ihlezi nathi. Uthi-ke laphayana kumaHubo 37 verse 17 wakhona, uthi labo bayakukhala uJehova uyezwa. Laba bayakhala uJehova uyezwa, uyabakhulula kuzo zonke iy'nhlupheko zabo. Akudingi bazalwane ukuthi sicindezeleke ey'nhluphekweni size singakwazi ukubiza igama likaNkulunkulu Baba, size singakwazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, size singakwazi nje nanokuthi-ke nje-ke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Kufanele ukuthi sazi uNkulunkulu nje obonayo. Uverse 13 ukhuluma nje ngokuthi uNkulunkulu obonayo. Uverse 30, amaHubo 33 uverse 18 lithi ibhekiso likaJehova liphezu kwabamesabayo abathemba umusa wakhe. Liyaqhubeka-ke na uverse 19 wakhona, ngisezukuya khona ngenxa yesikhathi ngisuke ngakhuluma kakhulu ekuqaleni. Kodwa mzalwane wami, esimeni okusona, uJehova unawe uyakubona, uJehova uyakuzwa, and uJehova ulapho la ukhona. Awudingi ukuthi uzugibela uthi ngiye Richards Bay ngisayofuna uNkulunkulu. Cha, ukhona lapho la ukhona. Wena mbone ngoba yena uyakubona. Uyazi ukuthi siyadideka, ngike ngakhuluma ngendaba, ngacabanga ngendaba ka-Eli kade sifunda ngayo uqala umkhosi. Ngiyaxolisa ngizolokhu ngirevisitha lesi scripture ngoba
senze okuthize empilweni yami. Uyazi ukuthi indaba yokulalelisisa, bazalwane, sengingakhuluma ngakho. Ngibuka indaba yey'namba, lezi y'namba, aqhamuka umuntu ethi angisazi ukuthi ngithumela kuyiphi inamba, kodwa njalo ngeviki kuyabhala ukuthi sisebenzisa ziphi iy'namba, siyisebenzisela ini, sisebenzisa yiphi inamba, sisebenzisela ukufaka abantu, sisebenzisa yiphi inamba, sisebenzisela ukuthumela ama-message, ukungenisa mhlawumbe ukuletha ubufakazi nokunye nokunye. Kodwa uma ngabe sekufanele ukuthi sikwenze, asisazi bazalwane. So ngiyayibheka nje le nto ukuthi indaba zokulalela. U-Eli uyalalela esemhumeni, lithi izwi phuma ume entabeni. U-Eli akangaphuma, ume emnyango womgede. Uma selishilo kanjalo izwi, sekudlula umoya omkhulu, uyaphula iy'hlahla, uyaqephula amadwala, kudlule imvula enkulu, isiphepho, kwenzeke konke nokuduma. Bese lithi izwi kodwa uJehova wayengekho konke lokhu. Angithi u-Eli uya-observe ukuthi uNkulunkulu ubengeke angiphahlaze ngomoya emadwaleni. uNkulunkulu ubengeke athi angiphume ebese engishaya ngezulu. uNkulunkulu angakwenza konke lokho ngilaphakathi. Bese kuthi sekudlule konke lokho, bese kuba nezwi soft elishoyo. Ake silifuneni bazalwane lelizwi, ake sililalelisiseni lelizwi elisoft, sililalelisise ukuze singalenzi iphutha, funa sife. So bazalwane, inkonzo yokulalela kunjalo nje, asimethembeni uNkulunkulu ukuthi ukhona ey'ndaweni zonke, futhi uyasizwa uma ngabe sinenhlungu, futhi uyafika qathatha azoxazulula isimo sethu. uJesu Kristu uyinkosi. Ake sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga Somhlekazi, siyabonga izwi lakho liqondiseke kumuntu nomuntu. Nkosi, sikuzwe khuluma kwakho ey'nhliziyweni zethu, sethembe wena, asinalo elinye ithemba. Wena uyasiholela ey'ndleleni zokulunga, futhi uyabuyisa ngisho umphefumulo wethu. Kungalokho-ke Nkosi, siza kuwe sithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu, inkosi imgcine imbiyele. Sesiqalile-ke njalo bazalwane, siyabhalisa, sibhalisela ukuze ephasikeni. Kunaleli culo lithi sheshe ungene, indawo isekhona. Ake siphuthumeni-ke sibhalise ukuze singashaywa yisikhathi sokulungiselela. Angeza amagama bazalwane manje, bese kuthi mhlawumbe-ke mase kuphela uFebruary, sekuqala uMashi, bese siziza-ke iy'mali, izipheko phela abangcwele, ukuze nathi sizoqala sigijime sithenga. Phela nikhumbule ukuthi ugogo lo ogijimayo, manje uma ugogo esegijima sekulate, kothi kufika iy'nkonzo ugogo eselele phansi ukukhathala. Nayibona leyo nto bazalwane. Ngiyacela nje asibhaliseni, singabanikeza inkinga abafundisi, singabanikeza inkinga nabahlelayo, singabaniki futhi inkinga usikhwama, kakhulukazi usikhwama. Ningasibona i-stress esiba khona uma ngabe imali ingahlangani. Njengoba nje sibheke ku-Good Friday, siyazi ukuthi sibabaningi kakhulu bazalwane. So angeke kusebenzele thenga, siminimize. Angeke kulunge ukuthi nikhonze nilambile bazalwane, kuba nenkinga, i-concentration iba yincane. Kanti sifisa ukuthi umuntu mangabe i-attention yakhe yonke, i-focus yakhe ibe senkonzweni. Angabi nakho ukuthi ngilambile, angabi nakho ukuthi ngabe sengoze ngidle ekhaya. Yayibona? So ngiyacela sibhaliseni bazalwane, siqala manje nje, siyabhalisa. End of February siyeziyeza iy'mali. Abanazo njalo kwamanje bangaqala bayilethe, kodwa nje siyajabulela ukuthi niqale nje okwaziyo
aqale athumele imali. And-ke abafundisi banento yokuthi agcine imali eselinda umuntu oyedwa oyoze ayikhokhe end of March. Ihlale-ke ayisasebenzi yonke-ke yabazalwane ngoba kulindwe lo mzalwane oyedwa. Bazalwane masinganqeni, thumela nje, ithumele, ungamane uyithumele yodwa kodwa eningi ibisizile ukuze sizoqala silungiselele. Ngiyabonga abangcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen.